Bhodlela. Abanjani? Hamba kahle. Zindoda buke kuhappy nje. Intwana ngathi khona umthwalo usuyile emahlobe phezu kushaya umoya nje phezu. Usho usukhuluma noLphilani? Ya ndoda yazi umuntu cishe wehla ngisho emzimbeni. Yawathi ubhala budlala ngawo. Ubekade waya nje ngabe right. Yiphezu ngeke ngayibambezela kodwa Manje awushoko. Ufika wathini uPhilani lapha? Xalela. Hayibo, cha siphilana ngasho njalo. Hayibo, washongo njalo. Hawu kanti utheni? Sema ngifuna ngixolele, kumele ngimenzele umsebenzi. Sebenzi. Ya. Sebenzi wani manje? Akashongo kodwa ithe into encane nje. Yengazi umsebenzi wani loyo. Mina mangazi sengizozwa ngebreak. Amadoda. Nale couple ehlezi indawonye. Hlezi indawo imawenze njani manje? Abelani nihlezi nindawonye. Phoma sihlezi indawonye. Obani couple wena? Hayi madoda bengasho kabi mina. Nathi asishongo ukuthi usho kabi. Obani couple? Hayi madoda asingali madoda akuliwa nje madoda akuliwa. Nathi asilwi. Obani couple? Hayi ngiyaxolisa idlishiyele madoda idlishiyele. Ayidlishiyele sizinjani thini? Abantu aba wrong mfana. Ujita lo. Ake sicuthe hamba kanjani? Akungcono lapho kwena. Hayi ngingcono. Hey usithini ba wangathi awukho right? Angirathi mina. Awube sicutha ukhulume bethi ingane engakhalifele embelekweni. Bethi sicutha bethi indaba ikephi inga yakho. Kahle mnganami ngikho right emoyeni wami. Yini? Asenzeni manje amaphisi? Ayikho amaphisi lento fethu. Hawu. Yenza ngalutho amaphisi. Kanti wenzale? Ngiphuphe kami mnganami. Kanti iphuphi leli phupho lenza aphathe yaphi nje? Mfethu ngiphuphe anele ngafuni ukukhulumisa. Ngithi mengithi ngiyakuyena ngibalekele. Imali. Manje uzowavuka ngakhulumisa? Ya mfethu lize lapha iphupho lami ngafuni ukukhulumisa. Awusho uqonda ukuthini vele iphupho kanje? Hobe, umhlazi wamaphupho mina. Cha mnganami, ukuthi bengithi mengifika kwena ngitshothe nephupho kanje, ungitshothe uliqonda ukuthini. Bethi angilazi leli mina ngazokushela bethi uthi intombi igaba shuthi uzoqoma. Awulazi ngempela mfethu? Angilazi. Mhlawumbe nayo liyaphambana. Esingathi ngingaba njalo uyazi. Habe, nama ngazi, ingakho ngithi mhlawumbe. Mfethu sengisanda nje usilibe njalo mfethu. Ngithela inhlanhla bese. Opapai, opapai. Awusho uqala phala namhlanje? Ikephi lapho manje? Awukangcobo ukuyothengela ibreak. Oh, yangiqale khona benge ngilenza iphutha mfana ha. Oh, bengithi ukhohliwe ngakho ngibuza. Ayikhuleka benge ngikhohle. Oh, kodwa basiza wena esikoleni ngongadayisi sesikwazi ngisho ukusave imali manje. Oh, mfethu ucabanga ukuthi right lento abayenzayo ukuthi singadayiselwa la esikoleni? Cha, angisho ukuthi right, kodwa iyasiza ngoba sikwazi ngisho ukubeka imali manje. We, ibekelani imali nje wena uzoyenzani? Ukuthenga ifoni baba. We mame, izohlangana nini nje imali yefoni okubeka nga R4. Izohlangana, khululeka uzobona nawe. Hayi okay. Subeke malini? Sengibe u20 baba. R20? Yebo kanti niqale nini ukubeka? Qale kuthangi. Ha. Ngo2 days nje subeke u20 kanti uphatha malini wena ngempela esikoleni? Imali, qala niphatha malini? Ngiphatha u4 mina. Hoyibo, ayakuroba fani wakho. Yazi mina ngiphatha u10 ngosuku. Ha. He. Ngiroba ngempela. Ha, kanti uphatha u4. Anele mnganami, manje ugcina uthi uzomisa kanjani ngendaba yasicuthe? Intando mfethu uyiyeke leyo. Hawu Anele, sekuwena futhi osho kanjalo? Hey mina usho njalo, intando mfethu ngikhathele mina, ngisazi ngikhathele mina. Kusa-eli mnganami ungasheshi ukhathale. Ayikho nje into eli kunini mina ngibeyezela ngithi umuntu uzoshintsha ilutho kumele ukwenza amaphutha kakhulu. Ya kona unamaphutha, kodwa ngiyakucela ungasheshi ugive up. Hayi ngeke sengigive uphile nje mina. Hawu Anele ungayenzi into ofuna ukuyenza. Hayi sengiyenzile indaba ukuthi ezifuna ukhathele kakhulu siphothi. Ya ngiyamkhathalela. Kusukela nini? Kusukela izolo. Yabona ngathi siqeda ukukhuluma, ngibonile ukuthi mina sonke lesi sikhathi bengi-wrong, bengi-selfish, bengicabangela mina ngedwa. Mina bekumele ngikusupport njengomngane wakho, bekumele ngiyivikele injabulo yakho, kodwa mina lokho angikwenzanga. Usulethi ngoba sengisithathile isinqumo. Hawu Anele, ngiyacela, ngicela ungayenzi into ofuna ukuyenza njengamanje. Ngeke intando ngikhathele mina, sengisithathile isinqumo ngeke. Hawu ngicela uyicabangisise into ofuna ukuyenza njengamanje, ngiyakucela. Lutho mnganami. Hey, Zao, ama-exam aseseduze manje. Hey Mpezi, ungasho ukuphinde. Sengizokhala ke manje. Hey, Blazi. Hey. Uyambona uNeli lo wasepitele? Neli. Lo cabile? Yena. Oh, sengiyambona. Wenze?
cabanga kade sikhuluma naye izolo. Uthi timetable yabo siphumile ukuthi ama-exam ami kanjani. Ha, kwazi washesha-ke kubona. Hey, andisheshile mfana. Hayi, kodwa mina ngibona ku-right ukuthi usheshe wazi ukuthi ama-exam akho ami kanjani. Hey, kona ku-right. Mucanga thina sesithola ne-timetable. Ish, angazi-ke yazi. Uyanqanda nithi samsobutha? Kuba, Kuseni noma ngimisa imgabhazi. haha, ungcono umisi usemna ngiyamsaba. Hayibo, lapho mina useyo yena engamsabiki. Ha, useweshubisa kabi, ha. Hayibo, noma kunjalo mina ngimsabe. Futhi mina ngiyayiphatha English yakhe ngesibonje nje isidingo sokuthi ngimsabe. Nami nje ngayiphasa, kodwa ngiyamsaba, ha. Ayi, musukuganga wena, musa nje ukuganga. Futhi sohamba nawe khona uzobona ukuthi asabeki. Ay, okay, kodwa uzokhuluma wena. Hawu, khuleka, vele ngizofika ne-English lapha. Asambeni. Yes, come in. Morning, sir. Good morning, mantombazane. Yes, sir. We're here to ask about the exam timetable. The exam timetable. Oh, okay. Senja ukubhala. Yes, sir. We want to prepare. Okay. Let me do like this. La. Cela uhambe lapha admin usemkhize lapha umtshela ukuthi ngithe ngicela angifotokopele inamba yeclassini ngoba nibanga 23 angifotokopele lapho yaka grade 7. Then lawa manje usengafotokopha later ne? Yeah. Thank you, sir. Okay. Hayi, ngizophasa ke. Yes. Mangilahlwa nguwe okwamanje lifuta amalanga. Sawona Gcina. Ya wena ufunani? Hawu mfethu ngisakubingelele songibuza ukuthi ngifunani. Ya ufunani? Hawu. Oh ngifuna undu. Okay ngifuna sokufunisa. Hawu Gcina ngimfuna kona nje. Ngifuna kumina? Ngilanga undu yini mina? Cha. Phanda ngifuna kumina. Uwana nje uthi ngifunani? Kathi kumele ngithini? Ngimele ngibuza ukuthi mhlawumbe ngisiza ngani. Kathi ngenzeni? Ngikubuza ngayini mina? Awushongo njalo uthe ngifunani? Vele ufunani? Namngangijamela. Yabona ngizokuthola khona. Nazi ngizokukhumbuza usuku ozalwa ngalo. Njani phila mfethu? Ngiyaphila wena njani Nkosi? Ngiyaphila nami mfethu. Awukho busy? Angikho busy. Noma kuthiwa ngibusy, bengoya yonke into engiyenza for wena Nkosi. Hayi ukuhlekeke mfethu ungekho busy. Yazi ngidinga usizo lakho? Usizo lami kanjani manje? Hawu mfethu yabo njengona abafana balesikoleni bekusaba. Bekuhlonipha mfethu nami ngifuna ungifundise leyo nto mfethu ngiyayithanda indlela enza ngayo. Oh, ufuna ukufundisa uchaza kanjani? Yabo mfethu njengobusatsha wena unesithunzi. Nami mfethu ngifuna ukuba yilowo muntu loyo. Ngifuna amantombazana lesikoleni mfethu angihloniphe ngibe nesithunzi. Manje awusho, imsosiqale nini? Noma inini mfethu yabo. Kodwa mina ngifuna ukuhlupha ngesimanje. Hayi le ndlela yakudala mfethu iyabhora leyo. Yabo mhlawumbe ngifike le toilet mina. Amantombazana lesikole ngiyakhokhisa imali. Kodwa ngakhokhisa every day. Mhlawumbe ngiyakhokhisa ngolesihlanu selipheliso. Ngoba uma ngizokhokhisa every day imali iyadleka ayibekeki. Ngcono misifika nje ngolesihlanu isiyonke. Ufuna lonto ke mfethu yabo. Okay, khona ngisafuna ukucabanga kancane la. Okay, mfethu ngizongifundisa kodwa. Ngifundisa. Nanjani? Shosho. Showcase mfethu. Yazi ukuthi uqinisile uzama. Uplan la usho uzama yazi. Azini, uthi ngime ngibize meeting ngoba vele laba basedla ukuchama la ema-toilet. Yeah. Qinisile uzama. Angisoba biza abafana lapha. Ngihlela sicongela nje namhlanje. Hayi ngiyasatingela. Noma kahle kodwa. Mfethu uqonde nje uthi lo mkhonto la kumina mfethu. Hawu ngcono. Namhlanje ngifuna ukukhipha kulento yakho yesonto. Ngifuna ukufaka umaskandi umculo wengqwele. Oyibo. Ufuna ungikhipha? Uzongikhipha kanjani vele wena? Ukukhipha kahle ndoda ngizokufundisa umaskandi ukuze ungeke kube nenkinga uma usumdala uyohlala ehostel nezinye insizwa. Imake nyosi. Yini hostel futhi manje? Hayibo. Ngitshela ukuthi nje nawazi ukuthi yini hostel? Hawu. Angilazi hostel ndoda. Hayibo mfethu. Ihostel ababa indawo yakhe ohulumeni yakhe labantu. Manje kuleya ndawo kuvamise ukuhlala insizwa mangabe isuke isebenza. Yabo nje ukuthi mhlambe usebenza eThekwini ufuna uba seduze nomsebenzi wakho uyahlala ke hostel. Oh, manje kuhlala insizwa kuphela nje kuleyo ndawo. Cha ziyahlala nezintokazi ukuthi nje iningi labantu abavamise ukuhlala khona insizwa. Hayi sengiyakuzwa ke manje. Manje lapha ya kuvamise ukuhlala abantu abasuka kulezi indawo ezikude.
Ilabantu abasuka le koNkandla, ikomhlaba uyalingana, ikonongoma, ikomsinga kanjalo kanjalo. Oh, sengiyayibona ke lonto le. Yazi ukhona umunye ubaba esasonta naye ohlala khona lapho. Ohleze ekhaya lethi mastand unisi rent. Hayibo, hayi Skova mfethu, akuloni ihostela lelo mfethu. Umqasho lo mfethu, ihostela akekho umastand futhi ihostela ayikho kwirent. Dlamala nje ha. Indawo kahulumeni nje. Wahamba mfethu. Phosiko mfethu sidingo sokuthi abantu bahambe mfethu bayemqashweni khona indawo amala ha mfethu. Inkinga ukuthi naSkova lapha mfethu awungeni ngalokho so kufanele ube no connection ongena. Yabo nje ukuthi mhlambe ubunomalume wakho noma umkhulu wakho ube nekamera khona. Usungahlala ngaleyo ndefu futhi nakhona mabe ngamdlelanga. Kanti kunzima nje ungena khona. Pho mina ngiyongena kanjani nje ukuthi wena ngiyenzela mina nje. Khuleka naSkova ngano nizophethe lengole emini. Mina ngizokwenzela connection ukuthi ungene lapha. Oh, kwangcono phela mina mfethu ngephe ngiyohlala emqashweni khona indawo amala ha mfethu. Hawu ngeke. Inkinga ukuthi naSkova lapha akaphila uJesus boy, phila ingqwele kuphela. Yabo wena nje uthandela uNkulunkulu nje ngibona ukuthi uyolunga lapha. Ayingeke mfethu. Shithi manje mina mfethu semengeke ukusonta. Cha mfethu ungayeki ukusonta mfethu uzosonta mukini kuphela. Musu usehostela uzoshiya phansi indaba labo amen bakho uphusha ungqwele. Kanti kunzima nje. Kodwa phela ngoba phela ngiyayithanda indawo amahala mfethu. Uzomela ungifundise mfethu just in case if impilo mingishonisa khona ngifike ngiyifithi lapha. Uthinte mina ke lapho ngabi yami. Wena kusukela manje kuzomela wazi umaskandi. Ungifundisa phela. Ufundisa ukucula? Yeah. Ish. Angikwani noma ukucula nkabi yami kodwa ngizokufundisa ingoba zawo. Okay kona lokho ke mfethu ngifundisa. Okay. Uzothi ke wena umhlathi kanyo. Ayapha amaphoyisa. Ayapha amaphoyisa wemhlathi kanyo. Ayi Zao, yabo nje siphuma i-timetable yama-exam. Hayi ngiyofunda mina ekhaya mfana. Nami ngiyofunda. Hayi uyeke lento yakho ukuthi uvilaphi. Ufike ufunde kini. Hawu ngiyafunda nje mina vele ekhaya. Hayi sobona phela ngama-exam sobona. Ninjani bafethu? Siyaphila njani Amanda? Hayi mina bafethu angikho right. Konke ngiphatha kabuhlungu yazi. Hawu yini ndaba ungekho right? Bafethu konke ngizwile ngani. Angazi noma nginitshele noma nganitsheli angazi nje. Hawu uze no, kakhulume nathi. U-Anele benontando bayakhuluma and abakhuluma into ezinhle ngani bakhuluma into ezimbi. Bathi nje njengoba niphasa niyagopela futhi nizama nokuyisondeza kuse angazi ukuthi bachaza ukuthini ngalapha. Hayibo, hayi cha basijwayela kabi ke mfana laba. Basitapa kancane. Hayibo, basijwayela kabi labo vaselini. Hayibo, basijwayela kabi shame. Angeke asabe soba confront manje. Hayibo. Ningayikubona relaxani. Nenze ngathi anazilutho. Kodwa hayi mina ngicela ngangifaki mise nakubona ngiyacela ngicela ngangifaki. Hayi khululeka lapho nje khululeka kodwa basijwayela kamfana laba. Hayi basijwayela mfethu. Siyabonga Amanda usitshela mfethu. Siyabonga mfethu. Hayi okay ukuthi nami ngithanda wena. Hayi cha basijwayela kamfana laba. Mfethu basijwayela. Hayi leso babona ngeke. Nganami ngiyabuya yezwa. Yivi yaphmatha. Ngithi unyomama lo uthi angiyobheka umelo uhambe ehlushwa isisu. Oh ngakuphelezela. Hayi anginankinga. Kodwa futhi ungangiphelezeli vele wena usago wasala lana. Hayi okay usheshe ungazangipore. Hayi okay ngizobuya manje. Ayisuke monami into ade icabanga la yazi. Yini leyo? Angifuni ngibone isimami ngibhede mfethu. Hayi khulani sokubonisa umubhede yini leyo? Sikhukhula mfethu. Ngicabanga uyethoba lapha ngitando mfethu ngiqolisi khona soba nobudlane obright. Nibe right kanjani manje? Mfethu njengoba wazi usaqabana nontando uzevula izikole. Oh singiyakhumbula. Manje lokho uzobe ukwenzelani? Ngicabanga mfethu ukuthi mengenza ubudlane nontando mfethu kuzongitami noAnele ime njalo mfethu. Mina ngi-understand mfethu. Angithi yabo ukuthi Anele uzana nontando. Uma ngicabana noAnele uhamba utshela untando lapha. Untando masefa inhlabathi ephayishini lami. Yazi qinisile. Uyena yedwa umuntu azana naye lesikoleni. Indaba vele mina ngayicabanga ngalento. Hey hlaniphile ndoda. Mfethu ukuzama nje mfethu. Akufani Nkosi yami. Unganciphisa ekuzingeleni ngakugqama lokuhlanipha kwakho. Mfethu yabona na uthi uyabheda mfethu. Awuthi ngihambe ngiyobheka untando mfethu. Okay uhambe kahleke. Ngathi ungangamfica untando noAnele. Iphumile kulanya apha ama-exam dot ready. Line up. Ya ngisho timetable. Sakuthanda ibhola yonke lokho. Cha bekenzela wena uthi udideke. Ha. Manje ubuthi nibuzo wakho siqale. Umbuzo wami ubuthi uready yini? Mfethu mina ngikho ready. Ngifuthi angibone nje ukuthi ngiyobe ready nje. Hayibo. Kanjani manje? Besangazi kodwa la kumina ekumnyama kusenenkamfana. Ingoba uyitshela lokho ingakho kuzoba njalo. Hayi mfethu nokuthi ngiyayitshela kunjalo nje vele.
Tshela wena mfethu. Yabo mina mangakutshela imfihlo mfethu. La emhlabeni ayikho umuntu ohlaniphile. Abantu bayafunda la ngaphandle. Awunanto lokufunda phinde yabuya. Yo. Ayibuyi baba ihlezi ikhona. Ukufunda kubalekile ukuze kuzophela nokuba mnyama ebusweni benkawu. Angiyeshushu mina mfana ngiyanqena ukufunda. Hayibo, unqaniswa yini manje? Yebese angazi kodwa ngithi ngiyafunda vele ubone ukuthi we msangane. La PlayStation ohlala uyidlala. Ungawuphasa oma staff baba, kumele ufunde. kunzima lokho ndoda. Wena mfethu. Qina. Right? Right. Ha ngoba udiniwe nje right kanjani uma udiniwe? Right hawo. Izwa lokho wena. Hayi okay ngiyakuzwa. Azobe ezofuna la. Azubela nini? Ubela nje. Yabona ngathi ngiqhamuka lapha yena ubela. Okay. Bezofuna nini? Hlangana lapho wena. Angihlangani bese ngiyibuzela nje. Oh. Hayi. Wathi ngikhambeke phela mina ngeke ngihlale nomuntu oquvile. Thinduna? Hayi, ngisho ngolutho. Ngikuzwile nje ukuthi ubukhuluma, wenza beslim. Bengithothi ngikhambe la ngoba udini, angikhulumisi nje kahle. Awushongo njalo esiqaleni, utheni? Hayi, bengithothi ngikhambe mina. Ngeke ngihlale nomuntu oquvile ngakhuluma. Wantu, imina lo quvile. Imina lo muntu oquvile. Cha. Ubani pholoyi? Yesho bengisho anto mina. Usungani slim wena? Sokubulala ngenduku. Izweni ngomthini ithi umhlathi kanyongo ayapha amaphoyisa wemhlathi kanyongo. Awungeke mfana Nyosi, awungeke inhlamba nje lengoma mfethu. Hayi sikhuva mfethu lengoma iyona inhlamba mfethu ingoma edlalwa kulezi insuku le. Awungeke mfana Nyosi, awungeke. Ayikho ke mfethu mhlambe ke enye mfethu ongangifundisa yona ngaphandle kwale. Zikhona kodwa mina ngifuna ukufundisa le futhi ungafuni uyeke. Hayi okay mfethu ngizothi ningwapha ngiyafuna ukuba ingqwele ngifundise. Ya kwakona nje futhi ucwa le ngoma kusawubungqwele lo. Ithi umhlathi kanyongo ayapha amaphoyisa wemhlathi kanyongo. Yezwa ithi ngoba induni ibiza insizwa umhlathi kanyongo ayapha amaphoyisa wemkanyongo. Hayi isikova mfethu ngeke mfethu lengoma yithu kanyongo. Hawu kanti ithini mfethu? Ithi umhlathi kanyoko. Oh umhlathi like lo. Hawu ayona ke phela inhlamba lengoma le. Ayona inhlamba. Hawu awuphinde futhi ithi ngoba induni ibiza insizwa umhlathi kanyongo ayapha amaphoyisa wemhlathi kanyongo. Yazi mfethu ngifuna sihluphe ngayo le ngoma le siphusha umngqwele manje lathi ichuna sohlupha. Hawu ubane futhi manje ichuna mfethu? Hayibo kanti uhlala kuphi nomhlaba ungalazi ichuna? Hawu ngihlala khona lemzansi mfethu kodwa phela ichuna ngilazi. Hayibo ndoda ichuna ungizwe emchunu. Oh kanti sho ngizwe emchunu ngiyamazi ngizwe emchunu mengazi phela uthi uyichuna. Uyenaka ichuna. Hawu latha sohlupha nje sihluphe ngemfethu. Hawu okay awuphinde la ngoma phela. Ngoba induni ibiza insizwa umhlathi kanyongo ayapha amaphoyisa wemhlathi kanyongo. Wathi uyahlangana nje. Iyona nje ngoba induni ibiza insizwa umhlathi kanyongo ayapha amaphoyisa wemhlathi kanyongo. Ya ndoda. Yeah, phela. Njengoba sesivumelene senguthola umsebenzi okumele ngenzele wona. Okay. Amgqe bonke abafana bathi sine meeting mina nabo. Abaseklasini kuphela? Ya, yalabo abanje bengiyibona. Kwamanje afuna bona kuphela. Manje izoba kephi le meeting? Izoba la etoilet. Ngeke phela ngiyanuka la etoilet. Indaba singayenzeli groundini. Oh, manje ngitshela wena mina kumele ngenzeni? Cha. Uthi unespace phela lapha egroundini phezulu. Oh, hamba ngokusheshsha kwebabiza. Okay. Sure. Ntando kancane. Unjani Ntando? Show njani? Ngiyaphila wena? Show. Ngicela sikhulume phela mfethu Ntando. Sikhulume ngani? Ya ngicela sikhulume. Khuluma mfethu ufunani? Ngicela silungise izinto mina nawe mfethu manje. Izinto zani? Abengisho ukuthi xa siselana manje siyakuba izitha manje. Besizitha, yazi mina bengingakwazi ke lokho. Awu mfethu kanti bekudala yini ukuthi singakhulumisani vele? Yini vele bese sikhuluma phela mina nawe besikabona abangani? Mfethu ngifuna siba abangani mina manje.
Ha, usufuna mina ekubentshela umngane wami ngizomtshela uAnele. Ntando. Hawu Ntando. Mangafuni mina sijobe ngifuna siba bangani. Eish, uma. Antanjani nje amantombazane. Yazawo mina sangicika nje le ndaba. Usho leyo Anele? Na mfethu, ngempela beqonda ukuthi mabethi thina siyayincengela kuseye. Shuthi thina siphatha ngomkokotelo. Shuthi phela. Kodwa abantu bayadelela. Ndakuhlaza mfana. Futhi laba abanomona nje. Bacela ukuthi nje thina siphatha kakhulu ukudlula bona. Vele mfethu, sebenqesha nokuvuma. Ya, futhi mayesambe sekubona. Sibatshela ukuthi abaye ukusikhuluma ngemuva. Babe nenkinga abeze kuthina vekhala. Bekumele sekubona. Uthi nje sehlonipha uAmanda nje. Ish, ya, kona nje ukuthi sekubona nje siyobalisa nje uzongenza sangasithembi. Ya. Shuthi banomona. Kodwa sibayeke. Vele imoto mangabe imile khankoza nayizinja. Ya, uqinisile yazi. Imaki. Wena wathatha phi ke manje lawo mazwi? Hayibo, sokhohle ukuthi mina ngihlala nesalukazi. Kambe, kuthi nje ngikwazela kude lawo mazwi. Cabanga Anele kese ngiphuma ingobhe kumele ngidlane noSicuthe. Manje Afuna just utheni? utheni? Uthi ufuna mina naye singisiza into siba bangani. Manje ngeze njani? Hayi angikaze ngizokubona bethi mina ngisayifuna into ezongihlanganisa noSicuthe. Okusho ukuthi wena ungasayifuna into ezohlanganisa noSicuthe nami ngeke ngivume kuba umngani naye. Hayi angikaze ngizokubona. Hawu Anele. Bethu ngitheni ngizokubonayo. Kesi. Sure. Sengihambe ngabuya mfethu. Konje uphuma phi? Angiphuma apha kuphilana etoilet. Oh, bewunika umsebenzi kambe. Ya ndoda. Manje awusho unika umsebenzi onjani? Awuthi ngiqoqela ama-outer la eclassini. Uzowenzana ama-outer la eclassini? Awuthi ufuna ukuvula i-meeting nje. Meeting yani manje futhi? Akashongo nami angazi phela baba. Hey, manje awusho le meeting izobe kephi? Awuthi ayizobe egroundini. Yo. Ufuna kusize ngani kodwa mina? Angisiza ukuthi ngiqoqise ama-out yabo. Okay, asambe. Haya, bamaphoyisa wemhlathi kanyo. Ayifana nyosi fana, ayifana, ayimnandi le ngoma yakho fana nyosi. Ya iyasho na mfowethu. Hey babe, le abo into engibona le ngoma yakho izongikhipha nje ngqo ekholweni. Ngena nje fana memngqoleni. Ya, ngifuna kona vele mfowethu, yonke engiyifunayo le. Ma-out. Mathetho. Madoda uThopilani ngintshene ukuthi ine-meeting lapha ezansi manje. Egroundini. Hayi, alright mathetho soze. Sure. Uphilani? Hayi izohlupha ke le ndoda soshayo kuba yedwa abanzi mara. Ngeke.